Kumagumbamane omhlaba, zindlondlo ezinhle, yindlondlo lekhulumayo, umntwana wamakhehla sanibonani. Namhlanje ngithole i-message i-comment laphaya kuma-video wami ku-YouTube ukuthi how you initiate when you have iNzuza spirit and dreams that shows it's time. Manje wangicela ukuthi ngiyenze nevideo ukuze azokwazi ukucaciseleka kahle ngithi mangicabanga ngithi ngike ngakhuluma vele ngokuthi initiate kanjani kuma-video ama-video wonke lawo engike ngawenza, kodwa ngiyazi ukuthi kukhona la kusala khona. Namhlanje ke ngithi mangiqhubeke ngichaze futhi kabanzi ukuthi kwenzakalani. Angithi siyabona masikhula bantwana beNzuza. Okay, ake ngiqale la, ngisacela ulike usubscribe bese uyakhomenta below. Thina abantwana beNzuza masikhula sikhula sinamaphupho nje, sikhula sinamaphupho amanzi, sikhula sinamaphupho wonke nje amaphupho esiba nawo. Lapho siyibuza khona kahle ukuthi singobani, lapho ungazi khona ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Uphupha inyoka kakhulu, uphupha emnyama, uphupha enjani, uphupha amahashi, uphupha ini. Ngike ngayenza futhi ivideo yokuthi uphupha ini mangabe ufuna ubona ukuthi umntwana weNzuza. So ke lapho la ngalesikhathi manje sebeyaqala bayakukhombisa ukuthi manje sesifikile, sesifuna ukuthi mawuqala u-initiate bazoqala bakufake ku-isolation stage. Le isolation stage le abakufaka kuyo benzela ukuthi baku-remove kubo bonke abantu ongabadingi empilweni yakho, abantu that you don't need in your life, but wena ubona ukuthi awubanidi, ubona ngathi uyabadinga, kanti bona ispirit siyazi ukuthi la akamdingi, lo awumdingi, lo awumdingi. Bese siyabahlehlisa kuwe. Sibahlehlisa kanjani? Sibahlehlisa ngokuthi wena mhlawumbe bengangakufonela or ukuthi uyakhuluma nabo bayahlehla or uwe mhlawumbe kwenzeke kube uwe ngqo straight, kube uwe othi mabekufonela ukwazi ukubamba ifoni. Njengami nje mina ngangithi mangifonelwa ngizwa amalunga wonke ama-joints wonke omzimba, izandla lezi zingakhoni nokuthi yibambe ifoni. Ngisho imessage mangithi ngiyayibhala yayivele nje izandla zingavumi. So ke baze baremuveka kanjalo-ke bonke abantu ashuthi ababengadingeki empilweni yami ngaleso sikhathi, abaziyo ukuthi laba bayakuphazamisa. It's either bakuphazamisa ngokuthi nijwayele ukuphuma niye phandle ama-out niyephi, kanti ispirit sifuna wena ukuthi manje mawulalele, usondele eduzane, uhlale phansi. Ngisho i-TV mina ngangingayibuki ngoba ngaleso sikhathi ngavala i-TV, ngezwa nje ngibhora, ngingabuki ngisho ama-channel, ngangingasabuki lutho, ngangibuya nje endlini emsebenzini ngilale, ngidle ngilale, ngenzeni. So uya-isolate kuqala bese kufika istage sesibili lapho i-revelation stage, lapho be-reveala khona ukuthi labantu laba abathile obani kahle abakwenza ukuthi ungafinyeleli la ufuna ukufinyelela khona, obani laba benza ukuthi singafiki ungakhona ukuqhubeka nale ndlela. Bazokukhombisa inside, bazokukhombisa your best friend ukuthi wenze 1 no 2 no 3 kuwena. Baveza labantu abakuzela nezichitho, abakuzela neziphoso, abakufaka izilwane, abayenza yonke lento embi empilweni yakho bayabaveza. Nabantu abahlangene nempilo yakho, abahlangene ngawe, bayakukhombisa bona ukuthi lo wenza ukuthi nokuthi. It's like bakukhombisa ngevideo, bavele badlale nje umshini ngathi yivideo zobuka imovie, wena bese ubuka imovie ubone ukuthi hawu lo muntu lo ngimthembe kangaka wenza nje, lo muntu engimthembe kanje wenza nje. Mhlawumbe yabo uyakhonjiswa even emsebenzini abantu ongabazi, kade ufika nje wena uzoyisebenzela, uzosiqala ukusebenza, but kunabantu abangakufuni khona. Ubabona ngani? Awubaboni ngokuthi ngamehlo enyama, kodwa ebusuku ispirit siyakukhombisa ukuthi lo ukwenza lokhu nalokhu, lo ukwenza lokhu nalokhu, uyabona. Bese kuba nestage-ke lapho sekuzoba istage, i-awakening stage. Awakening stage lapho phela usubona khona ukuthi hawu kukhona labantu engihamba nabo, kukhona lamandla lawa engiboniswa izinto ezisemfihlakalweni. Kahle nje bakubonisa manje izinto ezikuvimbela ukungena kwi-isolation, kwi-initiation time, initiation stage. It's either bazokukhombisa umsamo wakini ongcolile, it's either bazokukhombisa ukuthi isibongo leso othi unaso uyiso leso sibizayo akusisona.
mhlambe bakukhombise futhi ukuthi lo msamo wakho lo hamba nawo ungcolile. Khumbulani-ke bantwana bakamoya, ngike ngakhuluma ngesibongo, nginevidiyo nje yesibongo, nginevidiyo yomsamu wasekhaya, nginevidiyo yomsamu wakho ekukhombisayo ukuthi ukuhlukanisa kanjani. Lapho uzohamba futhi nakhona uyobhekisisa kahle kulawo mavidiyo ukuze uzokhona ukufunda ubone ukuthi izinto zihamba kanjani. Noma uhamba nesilwane bazokukhombisa unesichitho, futhi zonke lezi inkinga zenza ungakwazi ukuthi usondele kahle, asondele kahle amathonga. Ngisho nje noma ngabe yini abakwazi ukusondela, ngisho ispirit nje basikhombisa, senzela ukuthi wena mawuhamba ulungise lezi zinto. Uma ngabe mntanethonga usukwazi ukubona awakening stage, wakwazi ukubona ukuthi manje hayibo, ngiyabona ukuthi ngihamba namathonga, ngiyabona ukuthi khona labantu engihamba nabo, hayibo ngiyabona ukuthi khona abangikhombisayo ukuthi ngiyabona, uyabona manje, usuyabona izinto, usuyaqala manje uyalungisa. Kunamaphupho abazokuvezela wona okukhombisayo ukuthi izinto zakho nje zimnyama. Kunamaphupho azokukhombisa ukuthi wena udinga inhlambuluko noma udinga ukuhlanjululwa noma udinga ini. Bazokukhombisa mntanethonga. Buyela kumavidiyo wami ubhekisise kahle lapho engikhuluma khona ngawo wonke lamavidiyo engikhuluma ngawo, ngoba namhlanje angithi ngikwesinye isihloko, angikho kuleso. So bengi-highlighta ukuthi ubona ngani ukuthi it's time. Uma ngabe-ke usuqedile konke lokhu, usubonile ukuthi hayi manje ngiyavuka manje emehlweni, khona labantu engihamba nabo, usuyaqala-ke manje, usuyaqala-ke manje, sekubuya lamaphupho. Uyawakhumbula lamaphupho lo wawunawo ukhula, uphupho undiza, uphupho uye emanzini, uphupho wenzani, uphupho inyoka, uphupho usemanzini amakhulu, usolwandle, usempophomeni, use-ini. Yabona lawo maphupho lawo ayabuya-ke manje, lawo maphupho asebuya ngani manje, ngokukhombisa ukuthi manje sesidinga manje initiation. Sekuwukuthi manje hamba wena, usuyahamba manje ngokwenyama, uya lapha abakubonisa khona. Kahle kahle nje thina bantu benzuza, intwaso yethu nje sithwasa kanjani? Asithwasi kagobela, asikogobela, si-initiate nje emakhaya la sihlala khona. Ispirit nje siyazenzela umsebenzi ngoba siza namaphupho, sikukhombisa amaphupho. The following day uyavuka wena, uyahamba uyala kade bekukhombisa khona. Whatever shown to you, uyahamba uyayenza ngendlela abakukhombise ngayo, ngoba ispirit siza kuwena sikukhombise ngendlela esikukhombisa ngayo ukuthi wena uzokwenza kanjani. Kahle kahle nje intwaso yethu nje isemaphushweni. Lesinye isikhathi kukhona la uzothi uphupha khona ebusuku, uphuphe nje usemanzini, kukhona izinto abakwenza zona, uyaphupha. Kanti hayi awuphuphi umoya, uhambile, awukho, uhambile ngokomoya. Lokho bakubiza ngokuthi is astral projection. Astral projection, it's lapho khona uzobe intwaso yakho beyenza ngamaphupho. Nangalesikhathi wena uyibona, uzuvuka ekuseni uyibuza ukuthi yazi kukhona la bengikhona, uyihlale lento mhlawumbe isikhathi ukhathele, uyabona ukuthi hey cha, yazi ngathi bengilele kodwa bengalele, ukhathele, uyabona ukuthi bengilapha engikhona. Ingalesikhathi-ke benza bekuthwasisa bona ngamaphupho, bekuthathile ngokukamoya ukuthi ube lapho kuleyo ndawo, where else wena ula embhedeni. So-ke ngesinye isikhathi-ke nje amaphupho mayefika, lawo maphupho lawo wajwayele ayefika, mhlampe namhlanje uphuphile, uphuphe usemanzini, waphupha emfuleni othile ogama lawo maybe uyawazi, uzokwazi ukuthi manje usuhamba-ke uya kuleyo ndawo abakubonise yona. Yilapho-ke usuyofike wenze leyo, bayibiza nge-initiation-ke leyo nto, siyibiza nge-initiation. Leyo yintwaso, iyona ntwaso-ke leyo. Ma usubizwa usekuthiwa asidibane endaweni ethile, kwesinye isikhathi abeze kusho ukuthi woza endaweni ethile, kuzoba yiphupho nje likukhombayo ukuthi ula kule ndawo, usuyakhona ukuvuka. Remember ukuthi bengithe ubona kanjani? Ubona ngokuthi usufikile ku-isolation stage, wafika ku-revelation stage, wafika kwi-awakening stage, now you are in an initiation stage. So yilapho kufanele ubone khona ukuthi cha, manje ngiya-initiate,
manje usefikile umnikazi uyangitraina manje, ngoba ayikho enye indlela mntanethongo otrainwa ngayo ngaphandle kokuthi uphuphe uvuke uhambe uyokwenza lokho oboniswe kona. Thina-ke si-initiate kuphi? Si-initiate emanzini, si-initiate entabeni, ogwadule, kwi-field, emahlathini. It depends ukuthi wena bakukhombisa ukuthi woza kuphi ngaleso sikhathi, ngoba mangabe bekubiza emanzini ngaleso sikhathi futhi bezokukhombisa emfuleni, mawukuthi bakubiza emfuleni bazokukhombisa edamini, mangabe befuna idamu bazokukhombisa isiziba esiseparate esesingaphandle, yasibona. Uma bangabe bekufuna kuso bazokukhombisa impophomo, uma bekufuna empophomeni bazokukhombisa futhi ulwandle uma ngabe bekufuna ukuthi mawusondele olwandle. So every source of water, it's where besibiza khona, besibonisa khona amandla kuleyo ndawo, bekubonisa ukuthi la manzi lawa uwasebenzisa mawenzani, le manzi lawa uwasebenzisa mawukhipha ini, lawa ahambayo uwasebenzisa mawenzani. Angithi iyona ntwaso leyo, ngoba uyafundiswa empophomeni, usuke uhambisa umuntu mayeyokwenzani, mayenzani, makunjani. Olwandle usuke umuntu eyolwandle ngoba kuyenze njani. Uyayibona lezo zinto lezo, kukhona uyafundiswa. Kwesinye isikhathi ispirit sikufuna nje olwandle ukuthi mawuzothola amanzi olwandle, kodwa bakudirect ukuthi uzofika wenzani. Kahle kahle mntanethongo, akekho umuntu ozokutshela la ukuthi uyakuphi, phela amaphupho akho azokubonisa ukuthi hayibo, it's time manje. Uma ngabe-ke sesifikile isikhathi, akube kusababikho ukuhlehlela emuva. Ozokwazi ukwenza nje kube kuhle empilweni yakho, nokuthi uzenzele wena nje ukuthi ungalokhu uhlupheka, ithana uma bekubonisile ephusheni uvuke uhambe uyowenza njalo. Thana uma bekubonisa isembatho uyasithenga, uyasibika, uyasisebenzisa. Kule ndlela esiyihambayo sinezembatho zethu abasuke sebesinikeze zona, uyasigqoka. Kwesinye isikhathi bazokutshela ukuthi uma uyolwandle gqoka lokhu, uma uye empophomeni gqoka lokhu, uma kunjani njani. Not ukuthi bazokutshela nje behleli phansi ukuthi namhlanje yenze njani. Maybe mangabe bekukhombile lapho ngaleso sikhathi, uma bekukhomba empophomeni bazokhona ukukhombisa ukuthi ungafaka ini. Sometimes abakukhombisi, wena ozikhethelayo ukuthi mina ngifuna ukugqoka ini ngaleso sikhathi. Yilapho-ke uzobona khona ukuthi manje ngisentwasweni, manje ngiya-initiate, ispirit siyangi-initiate manje. U-1 lapho khona, akekho omunye umuntu wesithathu. U-initiate-wa usuke uyi-1, akekho omunye umuntu ozoba khona. Kwesinye isikhathi entabeni, uma bekusentabeni bazofike bakutshele futhi ukuthi uyaguqa phansi. Bazokutshela uma befuna ikhandlela ukuthi ikhandlela enjani, kodwa uma bengazange bekukhombisa ikhandlela ukuthi elinjani, uzophatha ikhandlela elimhlophe. Ufike lapho bekubonisile ukuthi uzoguqa kuphi, bazokubonisa ispot. Uma bengakubonisanga, nawe intuition yakho iyasishola ukuthi ngathi ngingaguqa la, uthandaze wenze lokho abashilo ukuthi kwenze. Ehlathini nakhona uyakwenza. Uyazi mina bantanethonga ngiyathunywa ehlathini. Ngangibuye emsebenzini ngathunywa ehlathini, ngendlela engangisaba ngakhona kuya kulelo hlathi lalingaminyene kakhulu, lingavalelekile, iy'hlahla zinganingi kakhulu, kodwa ngangifanele ngiye khona. Uma ngidlula ngakhona ngisho ngithi hayi, uma ngifika endlini ngiyakhumula, then ngizohamba. Ngithi ngisebenza ebusuku, uma ngibuye ekuseni-ke ngizobuyela bese ngiyakhona before ngilala. Mase ngifika endlini ngikhathale, ngibona ukuthi hayi cha, ngeke ngisabuyela mina la, ngivele ngithi ngiyalala. Uma ngithi ngiyalala nje lisho iphupho, ngiyibona inkosi impela ukuthi lo ungilindile, khona ongilindile lapha. Ufake iy'ngubo ezimhlophe kwa, uphethe ngisho umntwana, okusho kona ukuthi isithunywa sami ngiyasi-disappointa. Uma ngabe manje ngilala ngisho ukuthini, and babheke the side leli mina engizoqhamuka ngalo. Yazi ngavuka lapho bantanetho, ngavuka ngathatha isembatho sami ngashona khona, ngaya lapha ehlathini, ngafike ngaguqa, ngathi azange ngibe nalutho, ngathandaza, ngenza lokho ababethe mangikwenze, kwabuyela endlini. Sometimes bazokutshela ukuthi kwesinye isikhathi iya ogwadule lapha kwi-field, yabo le ndawo eyisiganga, ufike uthandaze khona, bakubonise ukuthi uzogqoka ini. Sometimes mina bayangikhombisa ukuthi uzogqoka ini lapho. Ufike siyokhulisa le ngelosi engihamba nayo, iyona phela le oyikhuliswayo, lesi sithunywa lesi esifuneka masiphakame ukuthi wena uzukhona ukuthi ubone ngamehlo kamoya.
Sometimes sikhuluma ngo-third eye, sithi i-third eye yami mayingavuleka, i-third eye yakho uzoyivula ngani? Uzoyivula ngokulalela, ngokuya kulezi ndawo ekuthiwa yiya kuzo, ngoba ufike uboniswe laphaya. Uyayivula i-third eye, bayakubonisa ukuthi la uzofika wenzeni. Even amanzi lawo oya kuwo, even ini la uya kuyo, usuke nje uyovula amehlo kamoya ukuthi mina mangibone ngamehlo kamoya. Ngikhulisa le ngelosi engihamba nayo, ngikhulisa lesithunywa lesengihamba naso. Uyabona mntana ethonga, akukho okunye esizokwenza ngaphandle kwalokhu. Yikona okuyikona kona esihamba kukho sonke, okusifikelayo. Othi mawusufikile kule ndlela le, njengamanje mangikhuluma nani nje, ngiyazibuza mangibuyele emuva, mangibheke emuva ukuthi hey, uNkulunkulu wami Jehova wangisiza, wangifikisa kule ndawo, ngangingazi ukuthi ngizofika la ngendlela kwakulukhuni ngakhona. So uyabona, thina emaphusheni amaningi sometimes siphupha abelungu, abelungu kwesikhathi uphupha amandiya, sometimes uphuphe ama-China, the Chinese, Indians, white people, ukuthi banjani. Sometimes kuyaba indoda, ngesisikhathi kube indoda ihamba nomama, ngesisikhathi kube ifamily, nikuphi nale family. Mangabe kuwumlungu kuphela nje oyedwa, sometimes uhleli nawe phansi, niyaxoxa nje kamnandi, okukhombisa kona ukuthi nixhumene kangakanani nespirit. Kahle kahle nje iNzuza spirit sifika nangabelungu, nangabantu abamhlophe. Wena uzocabanga ukuthi maybe mina ngihlobene nabantu abamhlophe, no, maybe yes, kukhona abanye abahlobene nabantu abamhlophe, ukuthi maybe yena abazali bakhe before laba abadala babemhlophe babenjani. Kodwa nje iNzuza spirit izosiveza ngomlungu, izosiveza nangama-Chinese, nangama-Indians. Sometimes kwesinye isikhathi ukubone mangabe ungade kufanele uye emanzini ungayanga, uzobona ukuthi hayi namhlanje kuyenzeka mayefike ekuvakashele akajabulanga, noma nikhuluma akajabule. Uyabona ukuthi ishiyazi ngiphoqile la, ngenzanga kahle. Kodwa ngesinye isikhathi mangabe kuwukuthi wenze kahle, uyabona injabulo ukuthi kujatshulwe. Uyabona noma efikile kuwena ekuvakashele ukuthi hayi cha, ngivakashelwe umlungu namhlanje, ngiphupha amandiya. Yazi ukuthi khona lento engangayenza ngelinye ilanga, ngangenza kahle, kwakuthiwa kufanele ngemanzini, ngahamba ngaye emanzini, ngafike ngangenza kahle lokho engikade ngithunywe kona. Ngoba yini? Ngoba ngangisaba. Ngafike ngangena ngale ndlela kwakushiwo ukuthi ngingene ngayo, ngafike ngangenza lento kwakuthiwa ngiyenze. Ngabona ukuthi hayi, mina ngibuyele endlini ngendlela abathukuthela ngayo. Uyazi ukuthi kwafika isalukwazi sendiya, isakwazi sendiya, sihamba nekhehla lazo, sathi nje hayi, uyisiphoqi. Yazi kumanje nje ubaba wakwami ucanukile, ukudinelwe. Ngathi mina hawu, kodwa phela ingane iyawenza amaphutha, iyaxolelwa. Wasebheka umyeni wakhe wathi hayi, kodwa kufanele umxolele, sonke siyawenza amaphutha. Uyabona, yilapho engabona khona ukuthi ispirit siziveza ngey'ndlela ey'ningi. Siyayiveza ngabelungu, siyayiveza ngenyoka emnyama noma enjani leyo oyibonayo wena, kodwa engalwi, engathusi, right, i-calm. Bayayiveza ngamahashi, bayayiveza nangayo yonke into, nangey'nyoni, nangey'njani. Kodwa uyazi mina into engizoyisho ukuthi ngalesikhathi manje ngi-initiator mina, ngangingasayiphuphi-ke mina iy'nyoka, ngangingasayiphuphi isidalo, ngangingasaphuphi nje. Kwakuba yinyoni, yizini, kube kuhle konke, kungabi bikho nje, ngingasathuki, ngingabikho lokho inyoka ezovela mhlampe noma yini. Kwakuba nje amahashi, maybe ngizobona ihashi, maybe ngizobona umlungu. Kakhulukazi manje sekuba ngabantu abafikayo kumina, ama-whites or ama-blacks. Uyabona, yingakho-ke ngisho ukuthi we are related in spirit. So singabantu munye. That is why kuzoqhamuka abantu abamhlophe, kuzoqhamuka abantu abamnyama. Abanye babefikile abantu abamnyama kuwena, abakhulumi maybe ilanguage yakho, bakhuluma ilanguage maybe enye, or else ngesisikhathi ogogo mina-ke bayathanda-ke futhi ukukhuluma i-English kumina, ogogo
nje yabona kuba kanjalo. So ngiyathemba ukuthi uphendulekile nawe gogo lapho ukhona, uphendulekile kahle kakhulu kule ndaba le ngishoyo njengamanje ongicelile ukuthi chazisise kahle kabanzi. Ngiyathemba ukuthi konke kuzwakele. Uma ngabe kungezwakalanga noma mangabe kukhona okunye nikufunayo ukuthi mangikucacise kahle, ngizocela futhi ukhomente below ukuze ngibone ukuthi cha kukhona lokho enikudingayo. Nisale kahle iy'ngane zamathonga, nisale kahle iy'ngane zamakhosi. Ngicela nilike, ningakhohlwa ukulike and subscribe, nikhomente below. Nisale kahle, ngiyabonga. Nibe mnandi lapha emakhaya, kukhuphuke konke, kuphakame iy'thunywa zenu, kube kuhle konke. Konke nje nikwenzayo makuphumelele. Maningavilaphi kodwa ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi kuthola ukuthi izinto zakho seziseduzane, kepha kuphela zibanjwe uyavilapha. Lahla phansi ukuvila, sukuma wenza okufanelekile. Ngiyabonga.